abangani bakhe athi mina ngiyamncisha akabatshela ukuthi why ngimncishe akabatsheli kwalento ayifakile ngine show ngeke ngize ngiphema ukuthi upressure zabangani bakhe ngoba vele uhleze kahamba nabo usandile bese ngicabangela ukuyifaka lento bengeke bawungeke uzuyifake ngiyazi ukuthi bengeke azayifake ukube bengekho labangani ngiyazi sandile kumele umcabangele akazicabangeli wengeke alale avuka athi ayike sengiyofuna ufala amarovonono uzathi amarovonono yini lena amarovonono andawo angilimazayo wesiphatha akayiboni inkinga ayikoni into wrong wena hayi sandile ukhethe ukufaka amarovonono wafakele ingane yomfundisi amarovonono wena ufuna ugrava zingane yomfundisi amasekena yafana mfethu ukuthi umfundisi noma yani mfethu ngoba mhlawumbe phela mfethu mhlawumbe lo wafunga yabo le wayishaya kanye yathi yahlehla yathi wayimali lo muntu bevele ehlehla vele mfethu yabo vele mfethu kahlahle mfethu yabona usandile unabangani abasha bhuti yezwa besiyenza kahle lento bengikhala bangani angazi bafikile bampressurize akancane siyenze ubusuku bonke akancane siyenze ubusuku bonke sandile khuluma iqiniso kawuthuku usuku Masipende sikubingelele mbukeli wohlelo oluhlabahlosile olubizwa ngokuthi silungisa umjolo. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Kuphina kuphi la ukhona siyakubingelela siyakwamukela. Yalazi ukuthi ukuthi siyathanda kakhulu ukuthi subscribe, ushare, uphinde ulike. Ngaliphezulu kwaloko uphinde ucomment kuyona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngabe uneyinkinga yini ezithinta umjolo ungasabi. Thina abantu abangakwazi ukuthi bakulungiselele lezo inkinga. Kanjani na? Usithumele i-email kumjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uma wenze njalo noma kanjani uzohlala nathi la sikhulume nawe siyithola inkinga engenelele emjolweni wakho mase siyayilungisa. Enza njalo ke njengamanje ungagcini lapho subscribe wenze konke lokho engiqeda ukubala njengamanje but ngaphezulu kwakho konke supporta phela le channel khona uthanks ola ezasi pressa wona khona uzokwazi ukuthi udonate ngaloko omncane ongakwazi ukuthi usize ngayo i-channel ikhulu esikwazi nokuthola izinsiza zayo le channel. Ngaphezulu kwaloko you can join this channel futhi as a membership khona uzokwazi ukuthi uthole exclusive content yayo le channel khona uzokwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye bengakazitholi. Asike siphelezele-ke namhlanje sibone ukuthi ngempela silungisa indaba kabani namhlanje uthini kuthina and sihambisa kanjani uyasazi asilwi la siyalungisa asama. Ngibingelela ababukele emakhaya igama lami ngufanele ngakwaFakude ngibhalele le show isilungisa umjolo ukuthi ngisize ngimisele umjolo wami nomuntu wami sele kusiqalile sithandana sekuphele about unyaka manje nezinyanga besi right but kamuva nje sekunenkinga so ngizocela ukuthi mhlambe mangenzeka kube khona mhlambe bangangilungisela kona ukuze sikwazi usilungisa izinto between mina naye. Mbukeli masiphinde sikubingelele kuhlelo silungisa umjolo. Yazi ke masihlele kanje ukuthi noma kanjani khona indaba ekusuke kumele ilungiswe njengoba wazi ukuthi le ekhaya we all about fixing ama relationship amaningi ahlukahlukene afike nenkinga but mabe sehamba la noma kanjani kumele ahambe isixazululo sikhona. Now uma ukuthi unenkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza ukuthi sithumele leyo email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mawenze njalo hawu noma kanjani inkinga zakho uyayiletha la hlale nopartner wakho nawe sikhulume mase siyayixazulula. Ungagcinike lapho subscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel sibiza ngokuthi Umjolo Show ithola khona la ku YouTube kanti igama lohlelo silungisa umjolo. Uyangazi mina nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo yazi ke masihleli kanje usuke sekhona umuntu esizokhuluma naye njengoba ubona namanje ukuthi ukhona ubapho la sokhuluma naye just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe nanokuthi yini ngempela ekuzomela ahambe le ekhaya ayilungisile ngoba abantu abaningi banako ukufika le ekhaya uthola ukuthi amaphutha aba bawaboni kodwa ekugcineni bagcine bewabonile. Mfowethu hamba kanjani baba? Wonja bro utrend baba usho I know ngitrend mfethu utheme ngabe sibhalela umama simtholile thina igama lakho but umbukelayo njengamanje ekhaya kanayo i-idea ukuthi ubale sinaye namhlanje oyi introduce nje to ababukele emakhaya. shosho bafethu umsedi lo mfethu Sandile Smith. Okay. Msendi siyajabula mfethu ukuthi ufike la ngisho wangitshele nge-relationship yakho ukuthi ihamba kanjani njengoba usisola usunathi la namhlanje. Mfethu yonke into grand mfethu yabo simnandi ke mfethu. Ayikho into wrong Yonke into iqondile. Ya ngiyaxeka nje ukuthi mfethu kwenzani lana yabo. Ongichazele ngomuntu wakho mfethu ukuthi uwumuntu kanjani
Well, to you, mengabe umchaza nje ungamchaza ngokuthi umuntu kanjani? Umuntu like grand nje mfethu. Yakerka, yabo nje mfethu yonke into mfethu ayazini. Usisi nje oyiphethe kahle. Mfethu. Ya noma i-age itheke kodwa mfethu ayazini akakutshengisi lokho yabo. Ya mfethu yonke into nje mfethu ihamba kahle. ya Okay, imoja. umuntu right yena uyiphethe kahle. I-relationship yenu ke manje ngokuyibuka nje kwakho ihamba kanjani? Ihamba kahle. Now ayikho nje lokuthi yabo mfethu. Khona lapho mfethu yabo phela. La nishweba khona. Ya mfethu ngoba phela manje mfethu yabo ngeke ngikwazi ukushoda nje mfethu. Ya khona lapho kubuye kushode khona kodwa nje mfethu ayazini. Akufani mfethu. Hayi no, khuleka lokho ongakusho manje I'm sure izothi iphela ishow sobe sikutholile ngoba lekhaya zonke izinto ziyaphuma amaqinisa ayaphuma ekugcineni. So njengoba umuntu wakhe kuthathe wakubeka lana ke namhlanje are you willing to find out ukuthi ukubizeleni kwishow nanokuthi uzomlalela engabe sefike sezokhuluma nawe? Ngizomlalela mfethu. Hleli ngimlalela mfethu. Ya. Hayi inkinga. Niyahloniphana niyalalelana Mfethu yonke into ikhona. Okwenze njani namhlanje wazodecide ukuthi abhalele ishow kunokuthi ngimkhulume kahle ekhaya? Mfethu nami yabo nje ngididekile mfethu angazi. Ngazi ngizobona kodwa ngizozwa ngaye mfethu like angazi mfethu. Hayi no, njengoba ubona ke mfethu la sinethimba esisebenzisana nalo kuyilona elizokwenza isiqiniseko sokuthi noma kanjani nihamba la into yenu ihlangene futhi ke akuxabana kuzoba khona njengoba usoshilo ukuthi ready ukuthi ubone umuntu wakho right Mfethu. Yabona ke nawubukela ukuthi hayi umfoka Smith uyavuma ukuthi noma kanjani masefikile nje udadewethu uzomnikeza indlebe bamlalela ukuthi ufuna ukuthini kuyena then emva kwaloko izinto ezobe seyiqondile ngoba abantu aba-right bayahloniphana bayathandana futhi akayiboni inkinga ekhona phakathi kwabo. Yazi ukuthi sinethemba esisebenzisana nalo kuyilona elizosilandela udadewethu limbeke la sizwe udaba lakhe noma isayidi lakhe le-story mase-ke siyabahlanganisa abakhulume ndawonye. Angazi-ke ngiyangenelela ey'ndabeni zabantu noma kuthiwa-ke akumele ngingene kodwa ngiyangena ngoba ekugcineni kumele sithole isixazululo mengabe sengingenelelile sakwazi ukuthi-ke silungise iy'nkinga zabo. Ithemba lethu njengamanje liyahamba liyolanda udadewethu sibone ukuthi ngempela silungisaphi emjolweni wanamhlanje. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Bethu ungangishaya ngimhagayo. Ngimthintile nje kuphela. Siyajabula mama ukuthi ufike namhlanje kwishow. Njengokubhala kwakho ke ukhona umfowethu la but before ukhulume naye hlamba siqale nje sikhulume mina nawe. Si-check inkinga eyikhona emjoleni wakho. Kungani ngempela uze wa-decide ukuthi usibhalele ungakhulumi naye straight umfowethu? Inkinga uyithetha ukuthi ngibhale uSandile angisake mthola kulamalanga selokhu saqala nje thanda nabe se-right but kulezi insuku unabangani abasha so angisakhona ukukhuluma naye isikhathi esiningi. Sure. Yeah, so that is why ngicabanga ukuthi kuzoba easy mhlawumbe if ngimbhalela ukuthi ningisize ngikhona ukuthi ngithole i-attention yakhe. So kulabangana nabo uSandile mhlambe abangani abahlukile kunento ade eyiyona before? Bahluke kakhulu. Bahluke kakhulu. Okay, asikhulume nge-personality yakho-ke as umuntu wakhe ikanjani mhlambe towards indlela aphila ngayo yena? Mina ngiyasonta ekhaya sisindisiwe. Baba wami umfundisi kanye nomama wami umfundisi. Mama umfundisi. So mina angiphuzi ngihlezi ngizoya esontweni ngamasonto uSandile yena akasonti. Akasonti uSandile. Okay, ngiyathandana futhi noSandile. So kumengabe abantu besindise uyamthintisa uSandile? Ngimthintise kanjani mhlawumbe bhuti? Ngisho ukuthi ayikho into engayenzi naye njengoba nijola. Ayikho into engayenzi. Okay, so because manje phela abanye abantu bake bathi mengabe besindisiwe kuthiwa khona izinto ezingenziwe emjolweni. And mhlambe ngiyitshela ukuthi noSandile angaze aphume endleleni ngoba ujola nengane yomfundisi. Angimvikeli usazoyikhulumela yena. Yabo. So kubudlelwane benu ngale ukuthi kufika abangani manje bebehamba kanjani ekuqaleni? Bebo-right ubudlelwane bami noSandile ya because benabo vele abangani before but ayi njengamanje. Ayimanje akusahambi kahle. Okay. Why uze wakhetha ukuthi ubhale kwishow uze khona kunokuthi uhlale naye phasi enikhuluma? Njengoba bengichazile bhuti uSandile unabangani yabo and labangani bakhe abasha angisitholi isikhathi sakhe.
Yeah. Usespenda kakhulu isikhathi manje nabangani akhohlwe wena. Yebo, other than me. Yayibo kodwa le package I mean umama wakakho mfethu lo osomkhohlo somlibalayo Sandile. Mina mfethu uthi manje iyangidida le nto yabo cause isikhathi sakhe ngiyamnika mfethu yabo. Phela futhi ngeke mfethu ukuthi yabo mfethu ngisuke ema-outini mfethu yabo lokhu ngila kuyena mfethu yabo. Phela mfethu kumele ibe nesikhathi mfethu namajita ami mfethu yabo. Sure. Ya mfethu ushayine iy'ndawo mfethu yabo. Unamaphi Sandile. Bekanabo abangani before. Kodwa ubebalance. Bebalance sebespenda isikhathi bazi ukuthi mehambile ngolesihlanu ebanganini ebuye mhlambe maybe mhlambe ngeSaturday ntambama eze kimi. But laba basha akasabuyi. Ngimthola ngomsombuluko sekanesitori. Unamanga. Kodwa ngangcono ukuba ungibuzile ke. Ngoba manje mfethu njengoba ngisuke ngingekho mfethu nami ngisuke ngiyophanda mfethu ngi-out siyabo. Manje mfethu nami kumele ngiphande mfethu yabo. Ngoba ngeke lokuhlela endlini mfethu yabona mfethu yabo. Nalento yakhe lokho ngifundisa iBhayibheli mfethu. Nango uyakhala ngokuthi mekuwukuthi uhlala nawe isikhathi eside u-out kumele ayophanda and meyabe nindawonye indlela omjabulisa ngayo akuyona indlela happy ngayo yena akayena umjito ukuthi nikahlala phasi nifunde iBhayibheli ufuna ukuthi meyabe ninayo futhi akalifundi iBhayibheli uyazi naye akalifundi ngilifunda ngiyi-1 manje iBhayibheli ulifunda ngisho ekhona umfowethu la eduze cha phela kuyenzeka mhlawumbe uthole ukuthi kade ngisesontweni yabo mhlawumbe uthi bese ngiya endlini kuye mhlawumbe intambama ngenzela ukuthi ngisikhumbuze just for ukuthi kade kuyenzeka esontweni hayi ukuthi njalo kanye maybe mhlawumbe emva kwamasonto ayi-2 unamanga Sandile yantini wena lokhu uqamba amanga nje msenti kuzona zonke izinto esiyisho umama ulobe ephilile cha mfethu uthi manje mfethu iyangixaka le nto yabo cause yabona mfethu le nto yakhe naleli iBhayibheli lakhe mfethu yabo mina mfethu naye mfethu esami isikhathi mfethu ugcine ngingasitholi yabo okuyiyona nto mfethu egcine sengikhipha mfethu ngiye kuma-out mfethu yabona ngoba manje mfethu ngeke lokhu ngihlala indaba yesonto mfethu isonto njalo mfethu hhayi kanje mfethu kanje hayi mfethu ngeke mpela shuthi la nikhala ngento eyodwa ukhala ngokuthi akakunikeze isikhathi usephika nabangani naye ukhala ngokuthi isikhathi sakhe awumnikezi methi uyafika umqina ngeBhayibheli bro ibuke le nto le lo muntu mfethu njalo mfethu ngo-6 ntambama bayahamba bathi yini lento yabo lena mfethu i-homesale anginankinga naleyo nto mina yabo ngiyamyeka mfethu ehambe beyosonta leyo nto yabo leyo mfethu ebuye-ke mfethu ngabo-9 cabanga uyabuya ngabo-9 mfethu phela namfethu ngifuna ukuphuma namfethu yabona mfethu namfethu ngihambe ngiye kuma-out mfethu ngiyekile naye mfethu wahamba yabo manje mfethu kephi inkinga nami mase ngihamba mfethu yena akafuni mfethu ukuthi ngihambe mina kuhambe yena shuthi kahle kahle mfethu angazi noma shuthi akangithembi mfethu yabo hayi bo unamanga bekahamba angithi ngiyasho ukuthi bekahambe yebanganini uSandile bekahamba imanje la ngasahambi lento yenzeke manje bekahambe ebanganini manje usehamba west njengala bangani abasha mina mfethu angiboni into ehlukile mina ngivele ngihambela mfethu ngazi-ke shuthi mfethu angazi naye mfethu angathi senginaka kakhulu mfethu yabo hayi into enhle nje mfethu leyo ukuthi intombi yakho hayi mfethu intombi hayi phela kangaka mfethu hayi kangaka mfethu kona umama usamjabulisayo mfethu lokho mfethu kwesinye isikhathi mfethu uzothi hayi manje mfethu kanjani mana Sandile mtshela ibhuti ukuthi why ungasangijabulisi mchazele ngale nto lo ifake laphaya mchazele ibhuti yabona-ke mina mfethu angisazi-ke mfethu uSandile bhuti ufakile lapha ngaphambili ufake lezi zinto zabe ncane ezo-round ngifakele wena musi le nto lena mfethu mina kanjani because ngakutshela ngathi angizithande ziyangilimaza lezi zinto yes bro mbuzo usifakele mina kanjani mfethu ngifake mfethu ngoba ngithi ufuna ukujabulisa yena hayi bo manje na mfethu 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 ujabulisa mina okay fani angijabulile-ke why ungayikhiphi awulithembi mfethu itotolozi lakho wena cha phela mfethu ngilithemba kodwa inkomo ngale ndlela othi ungaze ulifaka amabhondi cha phela mfethu bengithi nami mfethu yabonga ngizomnyusa ama-points mfethu yabona mfethu yabo le nto kanjalo akanaki umama nje ngoba ethi uyalimala manje
mina ngisho mhlambe hayi mfethu seyidlalela mfethu ngoba phela mhlambe yabo hayibo ngidlala kanjani selokho ayifaka sayenze kanye ngeza ukuthi uyifakile asiphindanga hayi bekavela ngincisha vele lo mfethu bekavela ngincisha vele uyazi ukuthi masibe ngibuya ngesontweni uyazi ngingathi singenza kanjani ngiphume esontweni uzokwenza ngathi lento mfethu yona ke manje siyenza ukuthi mfethu hayazini wena vele ngincisha vele wenza nje usho nabangani bakhe athi mina ngiyamncisha akabatshele ukuthi why ngimncishe hayi akabatsheli kwalento ayifakile ngineshow ngiyangize ngiphema ukuthi upressure zabangani bakhe ngoba vele uhleze kahamba nabo usandile bese ngicabangele ukuyifaka lento bengeke bawungeke uzuyifake ngiyazi ukuthi bengeke azayifake ukube bengekho labangani ngiyazi sandile kumele umcabangele akazicabangeli wengeke alale avuka athi ayike sengifuna ufala marovonono uzathi amarovonono yini lena yamarovonono andawo angilimazayo wesiphathi akayiboni inkinga ayikoni into wrong angisazi ukuthi wena hayi sandile ukhetha ukufaka amarovonono wafakele ingane yomfundisi amarovonono wena ufuna ukurava zingane yomfundisi amasekena ayafana mfethu ukuthi umfundisi noma yani mfethu ngoye ngahlambe phela mfethu mhlambe lo wafunga yabo le wayishaya kanye yathi yahlehla yathi wayimali lo muntu bevele ehlehla vele mfethu yabo vele mfethu kahle mfethu yabona usandile unabangani abasha bhuti uyezwa besiyenza kahle lento bengikhala bangani angazi bafikile bampressure akanqeni siyenze ubusuku bonke akanqeni siyenze ubusuku bonke sandile khuluma iqiniso kawuthuka usuku mfethu khuluma iqiniso sandile yazi lokho ufikile la umama lokethi kanti unjani amanga ukhuluma ngingabiza lamanga into esengiyibuka mfethu uthona mfethu futhi vele wena mfethu usayida naye vele mfethu yabo because mfethu ayikho mina into engishoyo wona mfethu ngathi mfethu uthetha serious yabo no inginikeze isizathu mina ngisaqonda ukuthi kahle nawe mfethu kahle ukuthi kahle mfethu ungithatha kanjani yabo hayi mfethu hayi ngeke hayi ngeke cela ungilalele baba hayi kanjani ungangilaleli mina nje ungilaleli nifikile la ukuthi ngizolungisa indaba yenu ngizolungisa umjolo wenu wena okhetha ukuthi ufaka amaravana ukuze umama uthi akafuni ukwakhipha yazi into ubuyazi singayifaka kuhlungu kanjani lento mfethu sizothiwa manje futhi mfethu kanti wawifakelani sandile wawifakelani uthi wayifuna ukujabulisa wena kanjani angijabule okay but okay sandile wafuna ukujabulisa mina ngithi okay it's fine angijabule ke siyenze njani ngayo angijabule uyayikhipha ke uyayikhipha hayi uyabo njengoba kwakubuhlungu ukuyifaka nje mawusha anginayo yazi mfethu lento mfethu yabona mfethu yazi mfethu hayi yabona mfethu mina angisazi ngempela ukuthi yini ke mfethu kumele yenze naye wayengenayo njengoba nawe ungenayo awunayo wena unayo ke yena unayo yena wenzela bani manje wena mfethu nje ukuthi utshele yena ukuthi awunayo mfethu uchaza ukuthini kahle mfethu sandile mfethu oh mana mfethu mina ngifuna ukuzwa wena mfethu kahle vele wena mfethu kahle lokhu siqalile isikhuluma mfethu wena mfethu ayikho into Sandile phuma lapho Sandile musukusho njalo mawusukusho njalo musukusho uyayithanda lento yakhe vele bhuti nasesontweni ilesi yabo last week isikhathi wafika nabangani bakhe baqhumisa ingoma esontweni ezongilanda esontweni ethi mina vele into engifuna le ngihlala amadoda asesontweni iyo into engifuna le angisuspendi na isikhathi kodwa wazi kahle ukuthi ngiyangize ngimnike mina efaka lento mfethu vele usonta naye vele ukulandelelana mfethu hayi mfethu ngeke pho wayi lokhu usayida naye mfethu okay mfethu angisayide nawe yini errong eyenziwa umama ubona ukuthi kurong bakuncisha mfethu waye ungakhulumi naye leyo nto leyo sesikhulumile nayo ngasithola isizathu sokuthi ukuncisha ngoba ufuna ukumrava mfethu phela mina nje mhlawumbe uyakuncisha wona ku mfethu yabo mfethu shuthi eshanisa akayizwa yabo leyo nto leyo Dinge mfethu unayela nje bapha la sengiyamnika akayifuni futhi angifuni Sandile leyo nto not ukuthi ubekunesha ubekuzwisa ungakafaki so wena molo kuzwa wayitshela ukuthi mhlambe ingoba akakuzwa kahle ngcono uyofaka lezi zinto mfethu sengifaka phela mfethu mase so uthi uyofaka ke manje wavelwa kugapha ke mfana yini wakugapha ke manje futhi lento irong ibhlungu ngiyangihlezi ngimtshela senza kanye asiphindanga akanankinga uyambona ukuthi right uyambona ukuthi right akanankinga senza kanye mina lokufaka le nto akaze ngitshele ukuthi lento mfethu ibhlungu angikaze kanti uyifakele ba uyifakele ba athi lento right amathita yayivuma ivunyiwe ivunywe obani ukhala ngale nto le ivunywe obani wena wedwa ukhala ngale nto le mina ngedwa kanti apho lesingisholo ukuthi mfethu amathekelo wow Sandile
Awakhali ngalento le. Awakhali yamuza ukuthi uthi mina ngiyedwa okhala ngalento. Shuthi baningi vele uyabanikeza lento le. Shuthi mina ngayifakele mina. Ingakho ngithi angiyifuni ke. Angiyifuni ke. Lapho wena unika yena kuphela. Yeah, ngithandana naye nje. Yazi ngitshelile ngiseqela ukuthi mfethu kahle shuthi akangithembi vele mfethu yabo. Ngoba manje vele angimthembi, selokufela abangani bakhe angimthembi vele. Kunezinto eziningi akazenzayo. Okay, anginandaba lezi azenzayo ngokuthi nansi ke ngayifuni le ayifake ngaphambili. Sandile mfethu usula manje. Hawu. Kumele nihambe nilungisile. Lungisa indaba yakho nabangani. Angazi mfethu uzowakhipha kanjani njengoba uthi kwakubuhlungu kwafaka nje. Njengoba kwakubuhlungu kwafaka. Uzozama ukwakhipha. Angazi mawuthi futhi uyawakhipha aphinda kuncishe ngoba sekuqaleni ngathi wekuzwisa. Angithi yabona ke futhi manje yabo futhi iyafana le nto iyafana xazululo mfethu yabo manje na futhi sehlelo uqinisela umdala lo muntu uthi ngakhaliswa mfethu hawu mfethu uzojwayela mama hayi ngeke uzofaka kancane futhi angeke angivumi uzofaka kancane okay ke ujwayele no angeke ke loke ngiyakuncengela futhi into moyithanda mfethu ibekezelela uyithande mfethu into Sandile msungisukela musuku ngisukela ngamtshela ngathi angiyifuni vele lento le akazazi ukuthi ufunani mfethu akazazi wena uyazazi wena uthando lisakhona phakathi mina mfethu ukuthi ngifunani phezulu kwezimo zonke uthando lisasekhona uSandile ngiyamthanda obviously ngiyamthanda kakhulu yebo awuthi mthanda futhi umuntu ungamthembi wena mthembi uyamthanda kodwa uyamthanda nawe ucishwa ngishaya ngitshela ukuthi mina ngizange ifake le Sandile mfethu ngithi yabo ngiyamthanda ngiyamthemba kodwa manje na mfethu angithembi mos yena into iyafana ukuthi nje mfethu akazini futhi vele awamthandi le uthando mfethu kungena ukuthembana mfethu yini leyo mfethu but amnankinga mina into esho Sandile okay it's fine ukuthi ushintshile okay kulungile lokho kungalungiseka but na angithandi lento ayifake ngaphakathi ngijabulisa ubani ke mina ke okay ake sithi ke ngiyaqhubeka ke ngiyayijwayela lento le mangathiwa ngiyahlukana naye ngithola ongenayo lento lena manje ngenza ngithi yabona le nto uthi kephi yena vele futhi yazi ngisho ufuna ukuhlukana nami ngona kuvele mhlawumbe sekuthole wena ngoba vele yabona futhi yazi nawo nayo le Shandisi mina futhi ngisabo hayi Sandile wayo ungifake yabo mina la Sandile ngingena as umlungisi walomjolo wenu yabo uthi uthole kanjani lo mjolo futhi vele mfethu niyazana kahle hayi isilima kahle kahle la yimina futhi yabo hayibo uyayibona lento yabangani bakhe wenza nje zonke insuku Sandile mfethu ngeke ngikuthathele wenza nje afike esontweni ezongilanda esontweni ezongilanda yazi mfethu ama uthi hlele ngixwayisa mfethu ngalengane kodwa manje mfethu ngitsho ukuthi ayazi ngoba mfethu ayazi iyakerka mfethu ayazi uyayibona into engisho manje mfethu abangani bakhe abasha bayaxwayisa ngami baxwayisa bathina abangani bakho bethi angamthembi kakhulu yabo mfethu ayazini vele mfethu umuntu mfethu nami mfethu ngiyayibona le nto uthi mfethu ungamthemba kanjani umuntu ongakuthembi mfethu umuntu akathembi mfethu ngenza noma yini mfethu yabo manje vele angithi akakuthembi mfethu uthando mfethu mfethu uthando mfethu alihambi lodwa mfethu kumele ube nokuthembana mfethu wena Sandile ayi willing ukulungisa ke le relationship mhlawumbe ulungisa indaba yakho nabangani asisho ukuhlukana nabangani bakho but nje ube ne time frame yokuthi mhlawumbe isikhathi esingaka uspenda nabangani isikhathi esingaka uspenda njengoba bevele kade enze eqaleni njengoba uvela kade enze manje na neBhayibheli uzoyilungisa eBhayibheli mfethu uthi isikhathi seBhayibheli mfethu sincane hayi lento ukuthi uspend i-hour mfethu ufunda neBhayibheli mfethu uzoyilungisa eBhayibheli ngizoyilungisa if naye ezoyikhipha kodwa leya into uzoyilungisa angazi mfethu la ekushayeni uthi uzokwenza njani ngoba manje ungathi kudingeka ushaye mase ukhiphe lapha eish mfethu uzoshaya kanjani mfethu ngizobona mfethu ngizozama makungekho ubuhlungu kakhulu kodwa mfethu phela lento njengoba ihlungu lento mfethu yazi lento beke kanti Sandile wawuthunywe ubani uba wayekuthumile ukuthi uyifake ubani wayekuthumile angithi wena uthi wawenzela mina angithi wawenzela mina angazi ukuthi mfethu ufuna ngenze njani mfethu angazi ukuthi uthina afuna ngiyenze ngifuna ikhiphe nje mina kodwa uyasho nje ukuthi kubhlungu angiphiki ibhudi kubhlungu vele kwanginesho kwangekho mnandi vele ifaka wawuyifayele Sandile mfethu wena ukhuluma inkomo ngathi ukuthi ungaze ufuna mfethu kanti mfethu ngeke phela mfethu ngichazelile mfethu ukuthi angihlule mfethu mina ushithi mfethu ngihlulwe inkomo mina mfethu na ufaka amabhonke kuyimali ayisho njalo wena mfethu
Angisho ande Hayi kuhlulike mthatheke mfethu No. ngoba vele lento vele beniplanile vele mfethu. Sandile, Nina noba u2 vele Sandile mfethu. Mina ngisilima kahle ke. musucasuka baba. Hayi mfethu hayi. Musucasuka. Hayi Ukuthi mfethu, manje hayi. angisiboni isizathu sokuthi ungaze ufake amabhongi mfethu. Ngoba nje unqana ukushibilika. akafuni ukuzwa Ushibulike nje uSandile. mfethu. Unabangani abasha ngiyakutshela, unabangani abasha bayamtshela izinto bayamtshela. Ulalela bona. Hayi Lalela mfethu bona. ngisazi mfethu ukuthi ayazini. Mina ngenze iningi mfethu yiningi mfethu hayi mfethu. Noma shothi mfethu futhi lapho ukuthi mfethu ayazini. Mfethu ngi-out lasekasi mfethu angisondi mfethu shothi yona inkinga yami leyo mfethu. Akuyona inkinga yakho leyo bawuvela ungasonti ola lonke. Usuqamba amanga. Hayibo. Uthanda ungasonti. Hawu, ngakuthanda ungasonti nje vele. Futhi ngaze sahitha noma wami. Ngoba ngifuna ukukhetha yena. Ngoba vele ngithanda yena. Ingane yomfundisi yalala nawe. Hawu, Isonta. Mina ingane eziningi ezisindisiwe zithi zona usukhuluma iphutha Sandile. azithintathinto aziphathaphatha Hawu. azihamba noJesu. Wena la Oh uyathinta. lezi ngane oyishoyo mfethu. Ziyadliwa ngayo le Shandisi lena mfethu ayinankinga. Yena mfethu waye nenkinga. Wazi Futhi ngani? mfethu yabona into eyenza Wazi ukuthi ibe kanjani? nenkinga hayi mfethu. Wazi ngani Sandile phendula umbuzo. Hawu, wazi ngani? Wazi ngani? Wazi ngani wena? Kuna mfethu ngoba phela ngikhuluma nawe mfethu ngikhuluma noba. Ubizwe yimi la, ubizwe yimi lo bhuti umazi ngami. Hayi mfethu. Hayibo. Hayi khuluma Hawu, naye. wenzani manje? Ubizwe yimi lana. Awunaso isikhathi sami vele. Awunaso phela isikhathi sami ufake le yanto engingayifuni. Ufaka amangakanani? Maningi bhuti maningi ngicabanga ukuthi mhlambe 5 phambili. Ngemuva ikusenta ngiyibonanga because ngathi angakhanyisa ugesi. Engafuni ukukhanyisa ugesi. Because angiyazi ngiyayiqala lento engizwayo namhlanje ngathi ngicongikazi wangafuna. Ngaze ngavuma mina ngawukhangisa. Mangithi ngiyafika igcwele lento. Kodwa abanye osisi ngempela bake bakhale ngokuthi right. Hayi ayikho right kimi. Angithandi angizizwa kahle. Hayi mfethu. ngathi Sandile indawo TikTok keep mfethu ukukhala ngalento mfethu uyi-right. Mfethu Akubona uTikTok. angisiwo nje mina TikTok. ifakiwe mfethu wonke umuntu uyifakile. Ingane mfethu ayinankinga. Abafethu bayishayela ama 2K mfethu ngayo lento mfethu awona nkinga. Yena mfethu Sandile ayikho lento ayishoyo. mfethu mina mfethu ngidida. Ayikho lento ayishoyo Sandile. Mekafuna yena mina naye siphinde sikwazi ukuthi sibe lento besinayo. Uzokhipha le yayinto leyo. So uSandile meka ayikhiphi le Shandisi. Niyahlukana. Angimazi. Manje what if ngiyayikhipha mfethu njengoba besho ukuthi hayi mfethu what if uzohlukana nami kanjani? What if mina ngiyikhipha ke yena ehlukane nami lo engizomthola ke ufuna yona. Shithi ngiphinde Uzobe soyomfakela ke yena. Uzomfakela phela futhi. Ngithi yabona. Sobe sihlukaniswa yini kanti vele wena una inhloso usuka sohlukana? Wena phela uqhamuke naleyo nto leyo. Wena sengibuza wena because mina angazi ngithi mina nawe sihlaba ngenza sihlukana. Awusonti wena mina ngiyasonta. Futhi angengisonte mina. Vele lama ngifuna ukuthi usonte. Lenteni umsangano futhi angiyeke futhi ngaleyo nto futhi. What's so special ngale nto mfethu? Futhi lento futhi into yasekasi futhi Ukuthi ngeke ngizwe abanye bethi mengabe khona umjidi esasinaye la kwishow yabo. So uyasho ukuthi meyabelele nenthekeni yakhe balala aze athi di yabo. So sengiyacabanga ukuthi mhlambe nayo angithi kuthiwa mengabe ingena kuthiwa ngathi kunamaha. Yenze njalo vele and iyakulimaza ngathi usuka ama-razor. Ngathi usikwa ama-razor. Angiphathi hayi Sandile musukusho njalo. Futhi siqedile. Kusho ukuthi mfethu nayo ithanda angazi lento ukuthi sivela kusho ukuthi mfethu khona somtholile nganayo lento le. Angiyazi nje bhuti. Angiyazi Sandile. Yebo uma usugeza ngathi uthela ngazi amanzi ngathi ubona mosikade usikwa i-razor. Senza ngani asiphindange senza. Masugeza inhlungu wazizi. Kubhlungu ngamtshela futhi ngambiza ngamkhombisa wayibonela yena. Mfethu washo ngayifaki ke lento. Waye uzosho futhi ngifakile isikhona. Wangangitshela ingane uyifaka, wangangitshela ingane uyifaka. Kumele usho na mfethu ungakayazi ukuthi usho futhi into kanje mfethu wena mfethu. uSandile unamanga uSandile. Musukhuluma amanga. Yabona ama surprise mfethu uthi awekho right esinye isikhathi. Wathi usurprise imama leyifunde into oyifakile. Shithi kumele ngingenzi lutho ke mina mfethu. Ya ikhiphe vele. Ikhiphe into kumele uyenze leyo. So Ikhiphe ngihlukane nawe angeke ehlukaneke ngiyakutshela ke namhlanje ngeke ehlukane uzoyikhipha. Sohlukana nje wena. angeke nihlukana awindawo seshilo mama. Angeke sizohlukana. Awindawo Sandile. Yebo, awindawo mfethu. Umuntu wakho. As much as uzokwenza isikhathi nami. Uzokwenza isikhathi naye futhi ayeke lento kokufundela amabhayibheli ayeke ukukunikeza. Hayi futhi angimfundele uSandile amabhayibheli, angimfundela amabhayibheli, ngizifundela mina. Akaze ngamshumayeza.
nini saqala ukuthandana akaze ngithande ngicela siye iBhayibheli esontweni mfethu kube into yasesontweni ke mawusendlini mfethu imina mfethu osendlini iBhayibheli mfethu Ni-enjoye. mfethu Kube mfethu mnandi. iBhayibheli mfethu engathi ngafika nje lifake mfethu phansi akakazi okay ngiyaqala lokho namhlanje ukuthi wena ulifuna iBhayibheli akaze uthi wena unenkinga nami mfethu ngisho akakazi athi fanele ngicela usiyeke iBhayibheli akakaze Anikhuleki mhlambe before niqala inkonzo Nkosi ibusisa le nkomo owayizama leyo nto mfethu mina mfethu ngeke mfethu ngangimdlalisa futhi sasidlala ngangidlala ubongakhulekela inkonzo ngangizidlalela mina Hey. ngangizidlalela kwasho ukuthi kuvele usenabangani vele abasha umuntu mfethu ngevele ngo-12 mfethu ebusuku uyavuka mfethu ethandaza Uyakhuleka. mfethu sayigeke Kunani? Kunani? Umbamba isandla nikhuleke noku-2. Meqeda nje ukuthandaza usho ngento. Meqeda nje ukuthandaza usho ngento. hey mfethu Yabo. So mfethu njengoba nifikile la kwisho kumele sithole isolution. Sihamba nani ke mfethu? Umama uthe mefika la wakhala ngabangani bakho ukuthi abangani bakho ungathi abekho right yena. So khona abangani afuna ubayeke uphinde futhi umnikeze isikhathi naye njengomuntu othandana naye. Ayowile ngokuthi kwenze lokho. yeah mfethu ngimthanda mfethu so angiboni inkinga lapho kodwa mfethu kokunye mfethu uyabona phela mfethu ama-out ngeke mfethu mfethu ngeke ama-out kanjalo mfethu yabo singaxabananga mfethu yabo ngathi manje mfethu sengisigwegwe mfethu ayibole leyo angisho nambhuti vele uthi akabayeki abangani bakhe akangabayeki Akabalansisi. akabhalansisi ngicela ukumthola nami mase ngimfuna ungalokho ehleze elandela abangani bakhe mina uzongithola mfethu inkinga uzonginika yini Njengoba nje. Sesilungisele inkinga yokuqala uzosinciphisa isikhathi sabangani abhalansisa kunikeza isikhathi sakho. But manje sesila kwesibili ukuthi nizospend isikhathi nizokwenzani nizoloke nicabuzane ngathi niyingane. mfethu lokulisha la ngathi mfethu manje mfethu ngathi ngiphethe uTerry Bear hayi mfethu anginankinga bhuti sendile kumele akhiphe le nto lapha engaphambili kuphela Kuthiwa kumele ukhiphe-ke la. angeke ngize ngikwazi iyangilimaza hlungu phela lento mfethu hlungu lento ngizomphelekezela-ke mase seyoyikhipha kulungile it's fine ngizobe ngikhona-ke mhlawumbe uzofila uzozengcono uzofuna ke soyikhipha mfethu eklinikhi uyabazi mfethu lokhu pepe mfethu ayibolo Uhamba nami nje, uzobe uhamba nami. Uzobe uhamba nami nje awona nje uvele uthule wena mfethu Shuthi isandile Awu, lona yeah, abambo lwakho mfethu. lolo mfethu. Mfethu, Ngoba manje mfethu. ulifakele into uyolikhiphela into Hayi, manje. bhuti, Awukwazi hayi. ukuthi uyikhiphile uphinde futhi uthole omunye umuntu uyena umuntu wakho lo. mfethu ngifaka vele mfethu kokuvele kuyena Ngicela ukuba umfundisi wenu ngimshadise. Uyena umuntu wakho. hayi yazi mina mfethu ufuna sishadise ubaba wakhe mfethu vele Ubaba mfethu yabo Okay. Yeah. No, dadewethu nangu Sandile uyavuma ukuthi izinto lezi ezenzakalayo uzozama ukuthi ehlise kancane. But le yokukhipha amabhonki lawa angazi uyafakeleni usazozama ukuthi wenza kanjani. uzowakhipha hayi mfethu Uzo- yazi uzowakhipha. mina mfethu ngifisa ukuthi siqale sizame futhi yabo noma okwesibili mfethu sithi noma mfethu mhlawumbe mfethu uzoyithanda mfethu yabo because Vele into sonesikhathi mfethu sikade. hayi Right bubhuti anikahleni nobabili anikahleni please ngicela ningimele Mina angiyithandanga ngicabanga ukuthi mina ngosuku mfethu lokuqala ngitholaphi mfethu sonke lesikhathi cabanga mfethu ngoba phela mfethu akafundi like lokwangempela uyahamba nje kuvele mfethu ngingakayifaki wayivele mfethu engincisha vele cabanga-ke mfethu ukuthi mfethu Uthe wengancinci bafu ekuhlephulela wekuzwisa ukuthi uhlephulele kanjani ukuthi mfethu zwana ngathi ngiyantshontsha masishadile. unamanga lo Hey, ngangimnika mfethu, unabangani abasha bayahamba bayophuza Mfethu, abayiphuzayo mfethu, ebuye mfethu. sedakiwe afune kuze angisiyo bhuti umshini nami Hayi, angingeni umshini ngeke angiplugiwe gesi Hayi, ngeke lokhu mfethu. ngibhequziswa yena just because yena kunento engaphakathi emzimbeni wakhe mina ngiyisobha phela anginalutho mawusungenza Oh, isilima manje wena mfethu, Sandile okay, yazi- mawusu ngoba uma engenalutho sasikwazi ukuthi siyenze kahle emesobha sasikwazi siyenze kahle mina Uyabhequzisa. muthi ukhuluma Sandile thula Sandile mekadakiwe uyazazi naye khona abayidlayo lezi abayidlayo masebuyena ebanganini bakhe suke sigcwele ikhanda angikwazi ngisho ukwenzani Ukushawulala. ngilale Awuseni. obvious akayisho yonke leyo nto kumina mfethu ngiyiqala yonke leyo nto namhlanje uyazi kuyamjabulisa nje yena ahambe tshela amagenge ukuthi hawu ushiye nginabile endlini kuyamjabulisa mfethu uthi awuyithanda mfethu ngisho mhlawumbe mfethu ayazi ingakho ngazi ukuthi mfethu sinqume sokuthi mfethu ngihamba ngiyodwadla le shanisi lena mfethu yabo manje futhi mfethu sekanjena futhi manje futhi kanjani futhi hayi mfethu hayi mina mfethu hayi I know. Mfethu ayikho enye option esinayo. Mawukuthi usayimisela ukuqhubeka nodadewethu la kumele kube ukuthi uzama ukukhipha le shandiso oyifakile. akayikhiphi futhi ngiyacela bandla Wathi ngizomphelezela uzokuphelezela. Because lokho kuqala sokuvumile iphutha lakho washo wathi no ukuzohamba kahle.
ileli lesibili-ke manje lusele but-ke lokho sokushiya kunina noba u-2 nibone ukuthi nikhuluma kanjani ngoba ezinye izinto vele azidingi thina as public eyes Cha ngizoqala ngizwe kuma-out mfethu uthi yabo mfethu uyabo mfethu ngizwe uyabona nama-out akho uyayibona Sandile uyayibona into engibizela yona kumele ukukhuluma nama-out qala kuyimaka ayikhipha lo doti ulala nawo lamazi ngoba ulala nami ufunile mfethu ngizwe hayi Sandile musuku ungitesta please hayi musuku ungitesta Sandile asimlinde musuku ungitesta mfethu mina ngithi ngizozwa kuma-out ukuthi mfethu lento uma uyikhipha akubi kubuhlungu kakhulu nje usuke uyifaka mfethu yabo mana futhi ngicela ukubuza ngibuzele uyifaka kanjani into ongazange uthole information ngayo ukuthi iphuma kanjani uqasa uzofana naleyo yinto wena mfethu mina for isikhathi esingakanani hayi musukudlala ngami Sandile musuku ungidlala ngami please ngicela uthule uma ungazazi usimele uthini thula what if ngiyayikhipha lento mfethu vele ngicwante mfethu uyayibamba lo nto uthi mfethu kahle kahle mfethu yabona mfethu uzobulawa yini weSandile Smith uzobulawa yini uyabulala mfethu ukuyikhipha sendaweni ebucayi mfethu ukuyenza mfethu ayikhipha ayifaka ikulist akayikhiphe ngawani yabo mhlawumbe akhiphe elilodwa mase yabuye yakushuka akakhiphi 5 ngaphambili uzwe mhlawumbe mase ephungukile ukuthi kunjani yabo mina ngesifethu yazini azizami noma mfethu mhlawumbe sithi kancane mfethu yabo one step at a time mfethu kancane ngize ngijwayele ufuna ukuthi ngijwayele ngeke ungayijwayeli mfethu wena ungazange ujwayele ukuthi mina ngifunda iBhayibheli ebusuku uzongihambalaza uzongifundela iBhayibheli why mina kumele ngijwayele mina ngijwayele lo doti wakho ujwayelile wena iBhayibheli ujwayelile ukuya esontweni musungisukela Sandile ngihlangana nabo nesonto mina ngihlangana nabo naleyo into uyindaba lokhu phinda yona ngihlangana nabo naleyo into mina ufakela wena lento leyo ufaka angifuni ke ikhiphe ke angifuni ke mina ke musungisukela manje mina mfethu mina mfethu angazi ngoba phela ngithi ngizamela mfethu yabona ukuthi mfethu yazini yonke into engiyibonayo la nobabili nizamela inkonzo umama uzamela inkonzo yakhe ukuthi afunde iBhayibheli nawe ubuthi uzamela inkonzo yasekamelweni ngokuthi ufaka amabhongi unfortunately akuhambanga kahle kodwa siyathemba ukuthi-ke njengoba nifike la namhlanje nayikhuluma indaba yenu nizobona nendaba yamabhongi ukuthi niyimisa kanjani dadewethu are you happy ngokuthi khona kuthembisa kona-ke uma ngabe ukhuluma naye noma mhlawumbe umuntu othembisayo nje agcine ngokungenzi uyakwenza yena into mayithishile ukuthi uzoyenza uyakhona ukuthi asigcine isithembiso okay asithembe ukuthi nalokho akushilo namhlanje uzokwazi ukuthi akulungise izinto zihambe kahle siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kisho ngiyabonga nami msento mfethu uyindoda mfethu noma-ke angazi mfethu mfethu kuzolunge kodwa mfethu kodwa nje mfethu hlungu mfethu kodwa uzoyikhipha angithi uyangithembisa ukuthi uzoyikhipha sobona hayi salinde ukubona-ke umsento ukuthi uzokwenze njani mhlawumbe sokubuyela ne-feedback ukukwazisa ukuthi ngempela ugcine wakhiphile yini la mabhongi enzani wona la mabhongi nisho la kuma-comment ukuthi ngempela enzani la mabhongi lawo asiza ngani nangu usizwe ukuthi amvathaza uthi wabiza yena umsento uthi akeze azobuka idamage ayenzekile wafika-ke nawo umsento ezolunguza wabona ukuthi awubandla shame kulungile ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show le silungisa umjolo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in entertainment siyabonga ukubukela kwakho